Thokozane ke nganza ukuthi thokozana makhosi amakhulu ngiyanibingelela ke ndawuwe amen Camaku makhosi amahle Camaku ingane zawethu Camaku ingane zedlozi ngiyanibingelela nje makhosi amakhulu ngiyanibingelela ingane zawethu nonke nibingelela komkhulu wasemakhosini la undaba enhle exoxa ngofakazi ngizothi nje ake ngini buze la noma ke sikhulume nje kabanzi ukuthi kunina ingane zawethu esenithole ithuba ke ulaba bekade belutha make sure ukuthi ingane zawethu you don't come back to me noma uze kumina ungumthandazi noma uze kumina uzofuna usizo sewuthole isiqalekiso noma wathola anything esikufaka inkingeni ngokwenze njani ngokuthatha iziwasho emakhemist ko beauty zone ngoba phela iwasho eziningi lapha zifaka ku beauty zone abanye awazi ukuthi leyo nyanga noma lo mthandazi ugile emkhuba muni ukuze aze enze show ukuthi alikho isela elizothatha into yakhe ngaphandle kwemvume. Khumbula phela njengoba singaba sizinyanga we are capable of doing anything. It depends ukuthi wena you choose which path you choose. Uma ngabe ungumuntu osuke ungumelaphi umuntu uzukwenza kahle wenza kahle, but there are some things esizenza ju ekuthenini ukuthi fanele sivikele izinto zethu ngoba phela suke singekho kuleyo presence. Kunezinto ke eziyaye zenziwe for example nje i-chemist esuke kunge umuntu omnyama I pray akwazi uzungene kuyona. I pray awusithathanga leso siwasho was destroy. If you did sithathe usiphindisele emuva, uma ungasasiphindiselanga fonele nambeni yakuso usibuyisele leso siwasho ngoba asingeke size sisebenze, instead uyobangela amabhadi amashwa amakhulu angaka bese uthi uzodinga ukuthi uzolungisela ithina kuyobe kuyinhlahla yesidalwa sakho uma sithandile ukuthi usinde kuloko kufa. Kodwa uma ukuthi awuyokusinda akukho futhi nathi futhi esiyokwenza, but mina nje angifune umuntu ozofika ezobheka ukuthi mkhulu ngathatha isiwasho ngathi ngiyasebenzisa manje sengivelela amabhadi kanti ngangisithathe ngendlela ethize kanje noma ke usungashongo ingane zakwethu khohlwa ukuthi lo mzamo oyowuthatha kumuntu thizeni noma ungafika uqamba amanga enyangeni yathula nje futhi yakubuka yangakulokhuzela umuye futhi uyovala abanye futhi bovale bathule bakubuke bathatha imali yakho bakucharge imali engaka bakunikeza into bakunikeza unojika ungasizakala. So ke leyo nto sometimes ke ingane zakwethu kufanele nikwazi ukuthi nine benilutha nizibangele nje amakhulu amabhadi nizibangele ezinkulu izinkinga. Hopefully abanye benu they will never recover. Abanye benu uthola ukuthi bayohlanya ngamakhanda, abanye benu kuyovela lokho nalokho uyohayiza omunye uye emzini yabantu usufuna usizo sekufanele wenza ama ritual athizeni ukuze lo muntu athi undone what is being done to you ngenxa wena yokwenza izinto eziningi ngokungalaleli nangokwenza kabi. Nganza kwethu kunina ke futhi enithathe nawo lutha amakhandlela lawa amakhandlela okwenza izinto zomsamo. Please make sure ukuthi leyo nto nje lelo khandlela nalokho kwenza kwakho ufundisa noma utshala imbewu embi esithunywe nasedlozini lakho ayikho into esile ozoyithola. I hope ukuthi uyezwa noma uyabona at least ke mhlasimbe usungakhanyisa kwakhona kwakho noma ekhaya kini uma ukuthi ke ngiyadinga noma hamba ugesi noma kunjani kodwa kwakhona lokho ukhanyisa ngento okwebiwa angikho ke lapho kodwa nganza kwethu ngisekuthenini nje nina enizaziyo ukuthi nenze njalo thatha isiwasho ufonele laba esiqhamuka khona usibuyisele emuva. Make sure you do that, otherwise usenkingeni. And hopefully hopefully isikhathini esiningi you will never be resolved unless you go to that person osuke ekwenzile. Luckily kodwa kuma ngabe ngenzanga lutho engeze ukuthandaza mthandazo thizeni engeze ukwenza lutho niyaxa kodwa ngoba niyawasaba amasulumane uma ngabe ningene izitolo zawo nithathandaza kodwa nihlule ukuhlonipha nazi izinto zabantu bakwena abamnyama.
uma ngabe kuthiwa benza ke some rituals zathize before umuntu enza into yakhe noma ukuyakhuluma lapha emsamo ukuthi amandla enuke emakhosi ngoba izinto eziningi lezi esuke zibekwe lapha suke zivela umuntu usuke eguqe emsamo wazi uguqe wathini wakhuluma wathini zathi ithunya nedluzi lakhe kenzwe ritual thizeni ethini ezokwazi ukumvikela kulento le ekuthiwa ukweba ngani zakwethu ake ngithokoze ngani ukuthi ngiyathemba ukuthi niyawuthola umyalezo kunina abatapile ake ngibonge thokozani ngani zakwethu amen ndawonye.